kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ni-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Uma uthi-ke usanda kusijoyina kwi-channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu kunakho konke, ukuciphisa i-notification bell ukuze uma ngiphosta i-video, leyo video ingakuphuthi. Bafethu, njengamanje ngizokhuluma ngama-transfers. Sikwisikhathi bafethu la sisuke sizwa ukuthi i-Kaizer Chiefs ifuna lo mdlali, Orlando Pirates ifuna lo mdlali, Mamelodi Sundowns ifuna lo mdlali, njalo njalo. Kodwa-ke ngigxila kulama clubs lawo amakhulu, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns. Bafethu, okwamanje ayikho into engathi isiqinisekisiwe ukuthi mhlambe i-Orlando Pirates isayine lo mdlali. Esizwile i-Orlando Pirates ukuthi abadlali basayinile, but akukabi official ukuthi njengamanje uSihle Ntuli Orlando Pirates isimsayinile. Silinde ukuthi Orlando Pirates ikubeke kube public ukuthi lo mdlali lo isimsayinile. Njengamanje bafethu ngizokhuluma nge-Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs kunomdlali engathi yamfuna, and ngalesikhathi samanje i-Kaizer Chiefs isisemathubeni ukuthi lo mdlali imthole. Lo mdlali uLebogang Phiri. uLebogang Phiri uneminyaka ewu-30, ubekade edlala kwi-French League kwiqembu ekuthiwa i-EA Kinghap. Angazi noma ngilibiza kahle yini, kodwa abanye benu bayalazi lelo qembu edlala kwi-French League 2, EA Kinghap. EA Kinghap kuthiwa-ke i-Kaizer Chiefs since ibikade vele imfuna lo mdlali, and lo mdlali vele useshile kule club le engishoyo, engihluleka ukuyibiza igama. Useshile, that means okwi-free agent. Mhlambe-ke i-Kaizer Chiefs esingayibona imsayina lo mdlali cause kuyathembisa, useshile i-club and i-Kaizer Chiefs iyamfuna. I-midfielder-ke bafethu lo mdlali uyadlala ngoba edlala phesheya nje, that means lo mdlali usezingeni engafitha athi khaxa kumakhosi. So bafethu bekuzoshare nje lo information ukuthi uLebogang Phiri usekwi-free agent, i-Kaizer Chiefs ingase imsayine kungekudala. Bafethu make sure ukuthi uyalike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Ngizohleze ngikhona bafethu nama-transfer rumors. Bafethu ngeke ngilinde kuze kube nama-confirmed transfers kuma ngiposta i-video, ukuku-update nje ukuthi i-Kaizer Chiefs nangu umdlali kuyathembisa ukuthi izomsayina. So ningixolele bafethu, angizukulinda kuze kube khona into e-confirmed. Kusho ukuthi mina ngathi ngiposta i-video engabo-August if ngathi mhlambe ngilinda kuze kube nama-confirmed transfers. So ningixolele nje, ngizoni-update ukuthi nangu umdlali kuyathembisa ukuthi leyo club ingase imsayine. Bafethu asihlangabezane kwi-video elandelayo. Ungakhohlwa ukulike i-video. The more i-video inama-likes amaningi, ingalesikhathi i-video irecommendeka ku-YouTube, ivela kakhulu. So leyo video iba semathubeni ukuthi ithole ama-views athi xaxa. Mina njengomphushi we-channel lokho ngizongiholisa. So make sure awulenze iphutha, uyayilike i-video. Okwamanje ngivumele ngithi bye bye.